Alright, sanibonani. Sengiphinde ngahamba. Uyazi ukuthi umele isizwe la ihamba khona mfethu uzohleze kuhlanganela namaciko ahlukahlukene. Into ezokumangaza hayibo. Lamaciko umele sizowathatha kuba siwazi. Angithi ngisho njalo ntoniwazi, ngifuna niwazi ke nizowazi ngenkani. Njengamanje ngihleli nanayo insizwa. Bathe yasechibini. Wasechibini ngami eBhamshela. Ubani igama lakho? Uduma mfana umfana nje oyithobile kakhulu uthanda kakhulu umculo ofisayo ukuthi abalandeli bamseke kakhulu Uduma kude unawo umsebenzi osukhona njengamanje einkundleni zokuxhumana. yebo khona impela umsebenzi ophumile ophume nje kuyona lenyanga esiphuma kuyona osihloko nje sithi isala kutshela ukhona nje kuzo zonke inkundla zokuxhumana uyatholakala kuzo zonke izitolo zomculo. Mana awungitshela yini lengene kubaculi indaba nonke senicula ngotshwala nothando kanye kwenze njani? Ukuvele phela izona izinto ezenzakalayo njengamanje esikhathini esiphila kusona njengoba nje singabantu abasha sithanda izinto zobumnandi kanjalo kuba izona izinto ezithinta umjolo abantu besifazane bona utshwala sithola izinto zobumnandi. Mana uduma kude wenze njani umsebenzi wakhe einkundleni zokuxhumana njengamanje? Uyamnika lento ayifunayo, uyawuphusha ngendlela noma mhlawumbe ubheke ukuthi aphushelwe abalandeli. Njengamanje ngingasho ukuthi uduma kude uyafisa kakhulu ukuthi athole ukusekela ngaphansi kwegama labalandeli ngoba ngendlela engiphusha ngayo akakafinyeleli la engifisa khona ukuthi kufinyelele khona. Ngiyafisa ukuthi lapho funa abalandeli bengenelele ekuthenini ngenelele ekuthenini uphusheke lo msebenzi ngoba ngisebenzela amaciko nje phela asezingeni phezulu khona lo msebenzi. Ngiyazi ukuthi njengoba ngiwumuntu oyiphushelayo ukhona ukuthi la engifisa ukuthi kufike khona kungabe khona emandleni yami ukuthi ngikwazi ukuthi kufike. Mana ngithanda le ukuthi ngisebenze namaciko. Uyathanda ukwabala lamaciko osebenze nawo ukuthi obani mhlambe usigabisele nje bese usithi umuntu mhlambe engomeni eyodwa nje yalelo ciko osebenze nalo. Kumaciko nje engisebenze nawo engabala khona ubhuti uSaliyo uFowandulakazi phansi eBhangeni. Mase kwenye ingoma ngisebenze nomfowethu uMax wakamakhaya abamazenje abafowethu la ku TikTok. Kuyingoma ke engihamba kuyona noSaliyo okuyiyona engibona ngathi abantu bayithakasela kakhulu ethi ihenisi yami ngoba lapho ngizoke ngisho kahle ngithi uqalani uyayifuna yini ihenisi yami ngicela bhuti hangizwise kancane uzoyithola kanjani uhleze khoneni uzoyithola kanjani uhleze khoneni. Nansi into kade ngisho bagcwele otshwaleni abaculi bagcwele othandweni. Uyamuzwa manje sekufanele siyoguqela ihenisi nakhona uzothelelwa iSteve ijala iSteve awulona uyimisela ufuna ukushaya kodwa la ulokhu uthiwa futhela mpana lokhu unywa ama ice thiwathela mpana ukuze uthunywa ama ice kulungile bafowethu insizwa uduma kude owaseBhamshela echibini lo ekade ngigijima naye njengamanje lo kade ngimphethe batshele mfowethu balandele ezobuciko chat. Siyabonga kakhulu balandeli sicela ukuthi nilandele kakhulu ezobuciko chat nilandele kakhulu noduma kude lapha ku TikTok uduma kude oduma na ku Facebook kanjalo nje kodwa kakhulu ezobuciko chat nilandele kakhulu nizipha amandla sikhule sifikele phezulu. Danke bye bye sala kahle.